Sanibonani bazalwane nakho okunye ngifuna ukukudlulisa. Kunama video engike ngawabuka nginethuba. Hayi bazalwane ngakhathazeki. Mina ngiyalifunda iBhayibheli strong. Ngiyalifunda iBhayibheli. But angilifundeli debate, angilifundeli futhi ukuzophikisana, ngilifundela ukusizakala iBhayibheli. Angilifundeli futhi ukuprove ipoint. No, iBhayibheli. Ngiyalifunda iBhayibheli futhi ngiyayibuka iTV, ngiyayibuka isocial media ngoba ngilanje emhlabeni yonke into eyenzakala ngifuna ukwazi ukuthi emhlabeni kwenzakala ngoba ngikhona. Ngibe nenhlanhla yokuhlangana namavideo akhuluma ngokuthi izikole zivela kuSathane, imaths, ama-calculation kaSathane, nje kubalwa ke nokusebenza uthi ukusebenza kuvela kuSathane nako konke bazalwane. Ngicela ukuneluleka abantwana bakaNkuluNkulu. Ivangeli alinalo iviki lifikile. Ivangeli alinawo unyaka. Alinawo 30 years likhona, alinawo 60 years likhona, alinawo 100 years njengesonto. Okuthiwa isonto likaSibanibani li celebrate 100 years manje likhona, isonto likaSibanibani li celebrate 50 years. Amasonto lawo. Ivangeli lidala bazalwane. Lidala ivangeli lidala. Ngicela ukunixwayisa bazalwane, ngikhuluma nje nanonke abantwana bakaNkuluNkulu nabo abanikazi balama video la. Musana ukufundisa umsangano la. Musana ukufundisa umsangano. Into engekho leyo. Isikolo esesinkwa nje ukuthi ukwazi ukuba nesinkwa mawufuna uba uthisha, mawufuna uba unesi, mawufuna uba ipost. Injongo yalokho isinkwa ukuthi abantu babe nesinkwa. Uma ufuna ukuba umlimi hambe uyoba umlimi, usuthi sonke asibe abalimi. Uma wena ufuna ukuthunga icathulo udayisa icathulo, hamba uthunga icathulo uyidayise wena. Na ufuna ukuvula ifema, hamba uvula ifema. Uma ufuna ukuba negarage lika petrol, hamba uba negarage la petrol. Hayi ukuthi sonke soba ileyo nto leyo. Uma nina senidecide ukuthi anisezi ukufunda, ningathi isikolo bonke abazalwane sivela kuSathane. Mina nginembuzo engeke niyiphendule. Number 1, kukhona abazalwane abashumayela leli vangeli ababeyile esikoleni. Umbuzo wami, labo bazalwane basesihogweni njengoba manje isikolo sesingeka Sathane, siqale nini ukuba sika Sathane? Uma siqala manje ukuba yisaSathane, laba bazalwane abakholiwe ngaphambili baye esikoleni, basebenza, bafunda, benza yonke into, bakuphi? Basesihogweni. Kusho ukuthi phela inkolo iqala manje, siqala ngani? Ngoba isikolo sekungesika Sathane, ngoba imisebenzi ukuba iphoyisa sekungoka Sathane, ukuba unesi sekungoka Sathane, ukuba uthisha sekungoka Sathane. Kuqala kusho ukuthi inkolo iqala ngani manje? Iyaqala manje inkolo. Hayi msanidlala ngathi nini. Hambe nisifundisele imsangano la. Into engekho lentweni. Hambani abazana esikoleni yofunda, abafuna ukufunda, ongafuna ukufunda akayeke. Akulona icala. Hamba oyilimela. Ofuna ukucosha amaphepha kahamba ucosha amaphepha, dayisa amaphepha. Ofuna ukucosha amabhodlela akacosha amabhodlela. Ofuna ukugawula izihlahla akagawula izihlahla. Nami nilalela imsangano labantu befundisa into esisangene la kubantu. Besidukisela abazalwane ngento engekho la. Nina niphethe lo mqondo awuphethwa amabhunu wokulokhuza, wokucolonize abantu. Nibenzisa into ebhedayo ngoba kanti nifuna indlela yokubabamba ukuthi babe colonized engqondweni zabo ngalento yemi. Ivangeli phela kusinto yokucolonize abantu. Akuyona nje. Ivangeli liletha inkululeko ebazalwaneni. Ingakho umuntu masemshumayeze kade unondindo ehlala lapha eKipitile. Masimnika ivangeli, simnika into emqhaqha ngisho ingqondo. Sithi mawuphuma endodeni, phumphele kumfana manje uqala ukoyimela, aqala atshala ispinash manje adayisa akhulisa izingane aphuma endodeni. Ofuna ukubuyela esikoleni abuyele esikoleni ayofunda. Ofuna ukuyoba into ethiza ashayela indiza ahambe simthandazisa umzalwane. Angani indiza niyayigibela nina. Nina nithi ezika Sathane izinto. Kodwa indiza niyayigibela, indiza ishayelwa abantu abenza imaths. Le kaSathane imaths. Imaths le kaSathane. Imali yenu niyifaka emabhenki la kaSathane, amabhenki niyifaka imali yenu khona. Angithi amabhenki akaSathane, kodwa nifaka imali yenu khona nina. Nina amakhadi asebhenki, nina amapasa seHome Affairs. Kodwa nikhuluma ukuthi yonke lento kaSathane. Hayi man, msani bazalwane yekelani man ukukhuluma manje ngasazi ukuthi nifuna ukuthini. Yekelani ukukhuluma imsangano man.
Yekelani ukukhuluma imsangano man. Yekelani ukukhuluma imsangano man. Ngizo confuse ingane, confuse amakhosikazi and confuse abobaba. Bayafona abazali basibuza imibuzo asinazi impendulo zale imsangano yenu. Phela hayi ukuthi ukuthula kwethu njengengceke usithula ngoba singaboni indukisa abantu. Nangena nje impela nangenela umsangano navuka nje idemon elisha brand new from the box idemon elisha nje lokukhulumana nomsangano nikhuluma into engekho efile nicanga ukuthi izindlu lezi abantu bazoyithenga ngoba ziyathenga izindlu ukuze abantu babe nendawo yokuhlala izitende lezi ziyathengwa ukuze abantu bazokwakha manidlala ngabantu manje kwenze njani yini yebazalwane khuzekani musani nami nithatha yonke imsangano nizoduka baningi ababuyile kithi sebekhala bakhaliswa yilena abanye balahla amakhosikazi kwathi inkosikazi engekho kulenkolo abanye bathuthema kubo baduba makubo bayohlala ndawonye kwathiwa kulenkolo abantu bahlala ndawonye awuhlangana nabantu bakini abalungile banosathane asiyikhethela abantu abazozala webazalwane asiyikhetheli nje asiyikhetheli umuntu okuzalayo uyakuzala iBhayibheli limrecommenda njengomzali akekho wrong ukuba umzali ukuthi asindiswa ngumzali wakho futhi ivangeli uqala ukulenza ekhaya nihlula ukwenza ivangeli emakhaya niyabaleka niyohlala ndawonye noqoqana ndawonye niyokwenza umsangano la ngoba phela ivangeli fanele uliveze ekhaya balibona abantu hayi bazalwane endokunye bazalwane nonke nina bazalwane nindla amaphilisi hambani nodla amaphilisi alikho icala ngokudla amaphilisi alikho icala ngokuya kodokotela hambani yokodokotela uJesu senisizile wanelapha nizowayeka amaphilisi masenisizwe uJesu ngeke uvana uyeka amaphilisi ungasizwe uJesu uzofa thola uJesu uqalo welaphayo akwelaphe uma engakwalapha nguJesu hamba odla amaphilisi ningezwe lemsangano wemavangeli ashunyelwayo ukuthi yekana amaphilisi uJesu akawafuna amaphilisi akafuni nini hey uJesu hayi ukuthi akafuna amaphilisi uJesu uyelapha uma senilaphile bese niyeka amaphilisi isitonyeza imbhedo yento la nibulala abantu la ngento ebhedayo nithi niyashumayela nikhuluma imsangano la phumani kulezi zinto abazalwane laba nje basazobuya laba nje bakhuluma lomsangano lo wama maths nani ngoba la bezoshumela khona bagibela indiza bagibela ama taxi uma kwakho zonke lezi zinto iyasebenza imaths isuka ikhona yona leka sathana imaths kwazona lezi imoto enigibela ezikaSathani kwamatende lawe nima kuona nishumela kwalogesi enikhanyisa ngawo kaSathani aniphumi ngani point ezikaSathani ngoba zonke lezi zinto kini ezikaSathani nikhanyisa ngogesi kaSathani nigqoka impahla zikaSathani nithenga izitolo zikaSathani lemshini enithunga ngayo impahla ekaSathani nazo namthanda uSathani yebo nazo namthanda uSathani ngezinto zikaNkuluNkulu uma lento iniphatha kabe ngiyikhulumayo ningifonele 076 896 3615 niyabheda nina niyabheda ngokuthi sanjelwa amakhehla wasekho amakhehla amadala akholwa yakhuluma ivangeli nizosikhulumela umsangano la nani bo baba abadala nithule abantu baduka isizwe nithule lezi nceke isisangane idukisa abantu nithule nani bogogo anikhuza athi nikhona phambilini nibona ivangeli lihamba nithule abantu bedukiswa ile msangane amavangeli afikayo nani ngeniblame abantu abadala ngokuthula kuvuka umuntu nje ohlanyayo nje ubona ukuthi yahlanya lo muntu nithula nikhuza hayi sanuganga ngathi nini sanosdukisela abantu ngento engekho nini shumayelana uJesu abantu baphenduka umuntu akahambe kuba ohlala kuba uphila ivangeli nihlula ukwahlonipha abazali beni lemakini nifuna ukuhlala emzini enoqoqana nodwa nithi nezulwini nihlala ndawonye hamba uphila ivangeli kini yokondla abazali bakho uyophatha kahle umndeni wakho uphila ivangeli elingcwele lapha hamba nophila ivangeli niyekela ukukhuluma into ebhedayo la ayikho lento ningayithathi abantu abami lento ekhulunywayo umsangano lento ekhulunywa abantu hamba esikoleni ufunda ongasifuni isikole akasiyeke hamba ukwenza lento ezomphilisa kodwa kusala iBhayibheli lona ungeke ukwazi ukulifunda ungakwazi ukufunda ngoba nifunda wesingisi nifunda wesishayina na yonke kwaqala nje levangeli eclean sabonela hamba umhlaba wonke labantwana bethu mele bafunde ngesishayina bafunde iyokuzana isiArabhu bafunde yonke ngoba levangeli fanele hamba umhlaba wonke ligcwala umhlaba wonke lizohamba kanjani khandi ithumthum zeyingane nilingisa lo msangano owuvele eStern Cape lo muntu oyibiza ngeSeventh Angel oyegcwele umsangano la ithunywa uSathane
ethi uthunywe uNkulunkulu egcwele ukusangana